Sinibingelele futhi kuyiBantu TV. Sisekhona la uhlelweni lwakhe umkhulu uDr Vula. Sisenaye lapha. Sesisekhaya ke manje esigodlweni. Sesiphumile le kade siye khona. Njengamanje sesilapha esigodlweni ke manje. Ngiyabona lapha umkhulu impela hayi kuyaphithizela impela kugcwele. Ngiyabona kugcwele impela khehla lapha hayi. Sesikhona lapha ke ekhaya manje babukeli. Nawe lapha okhona lapho ke ekhaya ubonayo njengamanje yikho lapha esikhona manje ekhaya sikhona ngaphakathi esigodlweni sakhe umkhulu uVula. Mkhulu ungasichazela kabanzi mayelana nendawo yakho lena esikuyo njengamanje ukuyona esikuyona esekhaya ngoba ngiyabona lapha nazi izigubhu nasinalapha zikhona izigubhu ezithi mayicishe ifane nalesi sibone ngapha ehlathini leze ngapha ehlathini. Ngiyabona lapha ke ngathi ziningi kakhulu ke lapho ukukhombisa khona ukuthi lapha vele ngoba kusegcekeni kusekhaya. Ngiyacabanga ukuthi ungasipha nje kabanzi khehla lami mayelana na lo msebenzi wakho walapha ekhaya kanjalo nje ukulandelana kwawo. Ngibingelele kubalaleli, ngibingelele kuyiBantu TV. Njengoba bese ngishilo ukuthi lo bingelela uDokotela uDr Vula umzulu wagibeza phansi komhlaba yalingana. Ngilana ke la komhlaba yalingana endaweni yaseSikhamelele. La ngasezamazama la ngisebenzela khona mkhulu. Mkhulu ngicela ngikuveze lokho engazange ngikuveze sile phezulu. Yebo mkhulu. Abantu abaningi mhlawumbe bazodideka ukuthi uDokotela yena wathwasaphi. Yeah. Impandana wayelanda kuphi. Yebo. Abacacisele ka ababukeli noma ngisebalaleli kulolo datshana lolo lincane. Yebo. Abantu abaningi ngicabanga ukuthi abanye babo bathuka nje sibe ngibona ukuthi hayi nanga uDokotela manje siyephethe 1 no 2 no 3 kodwa bangazi ukuthi abantu lento ngayilanda kuphi. Yebo. Mina mkhulu uma kanga ukuthi abantu kade benakile since 2017. Yebo. Ngahamba mina ngangababikho la ekhaya ngazi ngabuya la ekhaya ngo2019. Yebo. Ngikwenyeke ezinye izogobela. Umuntu nje wanceda kakhulu ubaba uMvuyisa. Ula ebheka abantu la ngasemngceleni emngceleni waseMozambique. Yebo. Ubaba uMvuyisa mkhulu owangisizayo nje kulo msebenzi nje lo engiwenzayo ngiphila nje kanjena ngiphila nje ngesandla sakhe mkhulu. Yebo. Uye umuntu engasho ngithi mina wangithwasisa kulo msebenzi lo nokuba kokunye singakuqedanga kodwa ke bese ngithi nje ngidlulise nje kulokho mkhulu. Okay mkhulu. Mayelana negubhu sekuyahle sekuya ngobunyama manje. Umkhulu enginaso lezi ezala ekhaya asiphumi ngelezi igubhu mkhulu. Mawuthi uyaqhamuka umuntu lesi sigubhu ngeke ngimnikeze sona. Uma kakuthi umuntu ufuna isigubhu esokudonsa noma ufuna isigubhu sokuthi ayivikelele noma ufuna isigubhu esimele izithe noma ufuna isigubhu sebusiness, lo muntu ngiye ngimiyakhele isigubhu mkhulu bese ngiyamnika leso sigubhu lesi. Isigubhu sakho nasihambi ke sodwa, sihamba nezinto ezinjengemithi, izinto ezinjengamahlamba kanjalo. Nibe nikhumbule ukuthi mawuthi nje udinga amandla okuphila noma ufuna ukukhuphula into enjengebusiness lakho la ekhaya kuyakuthola lokho uyasizakala la ekhaya kulokho. Noma uthi udlala izinto edlalwa inakhuza abantu manje ukugembula mkhulu gambling. Uma nje uthi umuntu ogembulayo udinga isigcabo sokugembula, isigcabo impela ngizokunikeza isigcabo sokugembula okuyisona lesi. Bese siyaphela. Okuyisona lesi sigcabo lesi. Siyaphela. Isigcabo sokugembula sithola uhlanga lemali uyalithola mofuna uthandeka abantweni ikhona lo nduku leyo. Mawuthi ufisa ukukhushulwa esikhundleni uyayithola lo nduku leyo. Ufisa ukhipha umuntu ejele ikhona lo nduku leyo. Induku nje nginazo la uthi nje inakhuza imizwa yakho ayisavuka ayisasebenzi kahle. Umama uyabaleka awuboni uyisangoma izinto zakho zivalekile. Lokho mkhulu uyakuthola la ekhaya. Enye into igubhu zala ekhaya azibizi kangako. Igubhu zala ekhaya ziqala ku7,000 ziyaphezulu andabona. Lesi esika 5,000 yisigubhu esimele nje umsebenzi kumuntu osuka thina mina mkhulu nginento enjenge tuck shop ngisande nakuyivula noma kumnyama kulo tuck shop le. Ngiyaqala kuleso sigubhu leso ngikunike sona isigubhu sika 5,000. Ama price amaqala ku7,000 awafiki futhi ku10,000. Ama price mkhulu abantu abaningi bakhange babuza ukuthi uDokotela wena yindaba akubena abantu babiza 15,000 30,000 40,000 kuyaphezulu kwisigubhu. Ngeke ngithi mina ngilandela indoda engathatha kuyona umsebenzi andabona. Umuntu engathatha kuyona umsebenzi wathe
wegogo uma kangithi usiza umuntu ngento ethi isigubhu ungayithathi imali ethi 10,000 kuya phezulu umthatha nje le mali nami engisebenza ngayo lapho nje mkhulu sengicacisela kumbukelo sosekhaya mhlawumbe unesifiso sokuthatha into enjengesigubhu ekhaya ziqala nje 7,000 kuya phezulu umkhulu yakhe hlalami hayi kuyezwakala mkhulu njengamanje silapha ngathini ngoba phela nami ngiyafika Nkosi yami lapha sisehlathini lapha indawo eyihlathi lena ihlathi elikhulu impela sesihambile impela lapha nami sengihambe ngaze ngakhathala sengifisa ngisho ukubuyela emuva silapha ehlathini lapha asebenzela khona umkhulu udokotela uVula sizofisa ukwazi kangcono ngomsebenzi wakhe ukuthi asichazele kabanzi ngomsebenzi wakhe ukuthi umsebenzi wakhe usebenza kanjani utholakala kuphi kanjani konke lokho sizokuthola kuyena mkhulu uVula mphathi wami silapha ke namhlanje sihambe safika kule ndawo lapha kuthiwa kwaMhlaba uyalingana kwaKhubalo Nimbiwe egcekeni mkhulu uVula ngicabanga ukuthi sike sasebenzisana before but ukuthi bese ngakazi sesebenzisana sibonana namhlanje sakwazi ukuthi sifinyelele lapha sikwazi ukuthi sibonane ubuso nobuso mkhulu hayi ngiyabona mkhulu khona impela hayi cha usebenzela kude impela ehlathini kusehlathini lapha ihlathi leli mkhulu singande kakhulu mkhulu impela mkhulu kunombukeli lapha ozofisa ukuthi emuzi umkhulu echaza umsebenzi wakhe ukuthi usebenza kanjani utholakala kuphi kanjani ngiyabona ngichaza okuningi nami ngiyasaba Nkosi yami lapha kodwa ke mkhulu ngicela ukuthatha izintambo nginikeze wena sizwe ukuthi umkhulu uhlangothi lwakhe yena angayichaza kanjani ngibingelele kubantu TV ngibingelele kumkhulu abayikhandlile basuka kude endaweni ekude bafinyelela la kumina lo bingelelayo ke udokotela uDr Vuluma Vlakuvali umZulu wagebeza phansi kwaMhlaba uyalingana uye ke le udokotela abantu abahlezi balangaselela ukuthi bambone emkhulu lana ke mkhulu ningathuki la iyona ndawo le engisebenzela kuyona isigodlo sami lesesikude le entabeni emazweni uzwa hlindaba njoba nje siphumile seza la yilana engenza khona umsebenzi wabantu abadala siqalelana ngezathu 80 sezinye zazo ngengize ngichaze la okunye siyohamba siyokuqedelela le endlini yilana ngisebenzela khona lana ngathwasa mina ngathwasela khona la ehlathini so umsebenzi wami uqala la ebese siyahamba ke siye kunjalo impela mkhulu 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 kukhwala ngidedeke khona la mkhulu sithe uma sifika mkhulu asiqalanga ekhaya kodwa siqale seza lapha ehlathini so ngifisa ukwazi ukuthi imbangela ukuthi size siqalela ehlathini yini ngoba namkhulu ngiyasaba mkhulu yabona manje nginokushawa isiyezi nje mkhulu manje angisazi udesana hayi mkhulu le ndawo le iyona ndawo lena engiphilisa kuyabantu mkhulu lana ke la kukwagqoqa sithandazi kuleli hlathi lami leli leli hlathi ihlathi elaziwa yimi ngedwa ngisho ukuthi umuntu ufikile ngephutha wayibona le ndawo ngeke asangena kulesi sigodla ndabo uzohambela kude ngoba lana kudlalwa mkhulu la ngoba nje ngithi la kukwagqoqa sithandazi leli gama liphethe amagama amaningi noma ngilichaza ngendlela eningi lana ke mkhulu la yikho la esiphilisa khona abantu okuthinda khona abantu makuthi mhlawumbe unenkinga nje ezahlukahlukene engeke ngichaze ezinye zazo uzophumelela nje kuleli khaya mkhulu uphuma uphila khehla lami mkhulu yile impela leli hlathi leli yihlathi leli lemanga leli engisebenza kulona kunensizwa ke engekho la okuyinsizwa yakangubane engiye ngisebenzisane nayo engiphuma ehlathini nayo ayibe khona ukuthi kumfowethu khona lapha saphume khona khona lapha sabheke khona usayosebenza kube nje nginaye la isimanga ke somsebenzi ngeke ngathi mina kahambe ke bese ngiyasala mina kunjalo impela mkhulu iyakhe hey mkhulu yabo singihamba ukhaya luthe eniko nami ngikhathele singakaqala umsebenzi ngikhathele singakaqala umsebenzi impela mkhulu kunombukeli lapha njengamanje ozofisa ukwazi umkhulu ukuthi umkhulu ubani wakwabani utholakala kuphi kanjani usebenza kanjani ngisazokubuza mkhulu imibuzo eminingi mkhulu ngoba ngiyakubona kunezinto ekufanele ngifuna ukuyibuza la ngifisa ukuzazi ukuthi ngapha ngiyabona kuyalenga lapha Nkosi yami hey ngeke mkhulu kodwa phela ungikhombise mkhulu akufanele ngingabuzi khona mkhulu ngoba kusekhaya mkhulu ngabuza khe kokunye phela mkhulu ngokuthi ngiyabuza kugcine sekushaya mina mkhulu kuthi ubuza ngoba ufuna ukwenzani mkhulu sukucacisela nombukeli ekhaya so nami kungakho ngifuna ukubuza ngoba ngifuna nombukeli obuka ekhaya acaciseleke nayo ukuthi lokhu kungokwani ukusebenza kanjani wemkhulu awusho mkhulu umkhulu uyathwalisa umkhulu noma usebenza ngokumsebenzi wedlozi muhle impela mkhulu umsebenzi wakho ngizowuphendula
ngokweqiniso futhi mina mkhulu angithwalisi ngoba nami angithwalanga into esiyenza la ekhaya sikhuphula into enjengamandla uzwa indaba umuntu simnikeza amandla simnikeza ukuphila hamba ophilisa abanye abantu na ezizweni uzwa indaba isuke nje kanjalo mkhulu ekhaya ukuthwalisa lana mawukhalaza ngokuthi wathwasa ugobela kwakho uvalela izinto noma kunelwane suku zisekhaya noma ufisa ukuqinisa impahla yakhe isuku isekhaya noma ufisa ukubamba umthakathi noma induku yakho ayivuki izinto ke mkhulu leze engidila nazo noma ngithi izinto engisebenzela phezukwazo ngikhuluma ngento engisuke nami ngiyazi mkhulu akuthwaliswa la ekhaya uthola amandla okuphila umuthi umsebenzi wakho wavalwa ka1990 banda ekhaya ke lokho sakuphendula sakuguqula lokho sikunikeze isimo samandla ngindaba kuwena ukuthi ufuna into enjengohlanga noma ufuna isigubhu igubhu zikhona ke mkhulu ungayiboni lezi igubhu lezi kaziphumi lezi mkhulu lezi igubhu lezi zimele nje mina mkhulu lezi ezalana lezi kule ndawo lena nje uyibonayo kuleli hlanzi kule ndaba lesikuyona njengamanje ndaba masiphuma sihamba siye esigodlweni futhi kunegubhu ezikhona ezingasabisi futhi lezi igubhu enginazo mina akusizi igubhu lezi esithwalisa ngazo abantu noma ngithi igubhu ezimele ugange ezelwane cha ilwane mina mkhulu anginazo mina ngindaba into enjenginayo yinto yokuphilisa umuntu aphile uzwa izona zinto ke mkhulu lezo enginazo engisebenza ngazo futhi yebo khehla lami hayi kuyezwakala mkhulu cha ngiyakuzwa ngendlela ochaza ngayo khehla njengoba bengishilo before ukuthi umkhulu angiqala ukusebenzisana naye kukhona umsebenzi bese ke sawenza mina naye and